whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphi kusasa sithatha iqhuba lapha kulo membeso wamavava. Oh yeah, manje ngizama ukuthola ukuthi uyayena. Yebo sizenzizwa abana esiphethe. Ngasikahle. Hey uyabona impela ngimtshelile uMavava ukuthi kube lento ube imise yaba ngesonto. Bese ube sikhona ke sehla sibheke sasi sikhula ngaphandle la ngaphakathi. Manje inkinga kusasa phela ngiyangena ngisemoyeni. Ngenza lo hlelo lomadudu. Ithothwe. Izonto bakhona ngizwe lapha manje. Akuzibe ngathi saba yena nje ngapha. Lo ngane uyazi asithingane kimi. Uyingane wakho konke yazazi. Ngakho konke ne. Ngamlamlele eshawa yenye insizwa lapha eFrayed ithi iminye. Kuba ngekho nje ngabe mhlawumbe izinyo lapho uma lapha kubukisa. Ake ngamuphula emlonyeni isiminye insizwa iminya ngaphuma ngidiza ngashiya umoya ngisakaza ngaphuma ngidiza ngemlamlele. Ngeke ngizothi udume ngoba ngafika ngayithela phansi ngo1 ngo left. Nginkunguze ka left. Phela ngizwe ehlala ethi ikholwa nje. Usho phela ngoba efuna ukugqama nje bese kuyenza uyangazi. Yabona bakhuluma umuntu wazi umsizwa bami ke lo wena. Uyasingizisa. Abasi lapha sokhuluma nabo but yena wasikahle. Yabona uTshata nje bechaza la ethi ungizwe uyabaza umsizwa bakhe uqinisile ngoba noma ngafika umuntu lapha efuna ukuvusa inhloko uTshata bekwazi ukuthi isimo asikhalme down. Ungizwe siyamazi igwala nje la ngakithi lithanda nje ukuyikhulumela Nkosi yami makuthiwa ke kuyaliwa kuseyinsizweni ngeke umbone. Okulandelayo lapha ke sisolundi emcimbini lo esibizwe uwona uMavava lapha ekhweni lakhe ukuthi uzoba nomembeso. Ongena ke manje inhlanya zezwe ezihlanya ezweni zigcwele uthuli angizange uthathe ibhuqu zaphi. Ngiyamthathela phela ngiyamkhuluma namnyama. Hawu. Ngifika ukucasuka. Lapha ke sisolundi emcimbini lo esibizwe uwona uMavava lapha ekhweni lakhe ukuthi uzoba nomembeso. Lapha ke angizili uzochitha icala ngizodlala imali ngizokwenza okwenziwayo ngizotshela ukuthi ngizofika ngibone ukuthi kwenziwani nami ngenze okwenziwayo. Lapha ke kudlala indishi. Uma kudlala indishi emakhaya kuthiwa water zithi insizwa nentokazi endlini bese kuthiwa nangu lapho sibanibani athi ngicela ubani ngalo 2000 ngicela ubani nami ngomlenze wodwa for 10 minutes. Uma ngabe ngakufuni lo nomunye athi ngithi ngo30,000 wena othi ngema ngomlenze wodwa ngithi phuma hambe lekha ngifuna ukukubona. And umthetho wendishi uthi lento eseshiwo endishini kumele uyenze. Uma uyenzi kumele uyiphikise ngemali engaphezulu kwale abathenze ngayo. Labantu bacaba manje abayidethe ngempela ayiziyakhala. Emigaba. Uthi emigaba ngokukhulu ukuyithoba nokuhlonipha nokuhlonipheka. Ucela ukudlulisa amazwi okuyibonga lento eyenzekala ekhaya ngalo 20,000 wakhe. So ke njoba idlala la le mali izobeka amakoti nomkhwenya. Bona ke bazobona ukuthi ke benzani ngayo. Thina siwedlala nje imali sizodlala imali egameni labo yomcimbi wabo. 20,000. Mzala 20,000. Umfundo umfokweqaba ngo20,000. Kodwa usacela lezi intombi engenayo. Isathi ngicela usamehlo nengubo. Ziyahamba zethe ziyebhano manje ngo20,000. Umfokweqaba. Ayi. Yabona lapha liyabhubha la. Awu isibuyile ngamlanje. Awuthi ngizwe. Ngiyabafowethu. Lindeni. Mana. Okay. Alalani ngithi nje ngicela ukubabingelela ngo10,000. Okay. Bonke abantu Wensizwa. Ingoma ivaliwe ngabe siyayibiza kodwa ke ngeke ngalahlekelwa indamlenze la. Ukuzana umfokapungose sengiyabona manje sekhona. Usengicela ke uthi ngobuke wafika la akangabingelela. Uthi kusecela ukubingelela ngo10,000. Letha ke sukuma bokampungose bekubona. Wensizwa. Hawu bafethu 10,000 ngikezwe ukhuzana umfokampungose. Angazi noma ngubale. Noma ngiyabona ukuthi yiwe. Kunemali ke la ngithema ngena la ngezokuthiwa imali esiyidlalela is more than 300,000 and kusazodlala kusanda kuqala kusazodlala. Ikiza kuphuma amahlamba, akuphuma ihlamba kuphuma ubukeki
angisazi. Sihleli ngasemnyango mina nensizwe engihleli nazo. Sidlela lokho mina ngindoda ke sidlela lokho esikudlayo sidlela nje ugologo wethu. Awu mangithi inhlanga yabona lo mfana ngakithi ungizohamba nalomfana lo usikhova lo udunudunu. Bahamba nabafana babo ke laba badonsana nje ngathi isitimela. Laba ngathi babuye etshwaleni belimo. Ngathi kusoba nenkinga entsha. Hayi bangane zakwethu. Songena ke manje inhlanya zezwe ezihlanya ezweni zigcwele uthuli angizange uthathe ibhuqu zaphi zingena lapha manje sizophazamisa lo mcimbi wemali. Wemkhulu mntana lapho insizwa nje omnazo lapho esisiqu. Ayike hleli nihlale phansi umkhulu okuhlala phansi nihambe noma ngasemnyango. Insizwa lapha. Lokho ngisho mahala ngisho ngemali. Boris, ngisakhala ke ngiyakuphuma namnyango. Mina kahle kahle nje umuntu osengidine kakhulu uye kwayena ngizwelo. Yikho nje manje eselokho eyithuphu lapha nje ungazi ukuthi useyisalele njena njengoba ebhizi sinokusela ngamakwapha lapha. Sokuthema kwenzeka kwase kusuka zonke insizwa ezikhona la zahlukana phakathi ezinye za control isimo seyinhlanya. Kahle nje sokuphazamisela. Ngiyabona nje sesiyazama ukubuyisela isimo esimeni. Kahle nje sokuphazamisekile kahle kahle. Useshilo uMasingwane ukuthi bafowethu uyaxolisa ngabathe bakwenza bebengazi ukuthi lapha phambili kuhleli inkosi kaMasana. Kuzomela sibakhuzeke ngoba ngelinye ilanga bohlangana nezithembi la ithutha ngoba isokho. Yabo. Bangachazela kahle nje wawubabona nasemakhikhini abaphethe ngisho wallet ayikho imali ababeyiphela babengenamali ababantu ngabengenayo imali babengenayo nomali yokuphupha bephethe amaniphe iminufu emaphaketheni babengayithatha phi imali ukuthi bathathe imic ayi angazi waphuma kule hambo wethendo yeli yamele lezayihlatha ezumthandele mfana usikhova ngimazi ugijima kanjani phela umuntu umfishalo ubona amanqina nje kuthothana ukuthi buye kuthiwa kwaZulu ke ujeziswa la wona khona ulindwa. Yikho bamjesela bamncikisa nje itoilet kwathiwa uzwe la itoilet kanje bamphenduphendula umfana bamphenduphendula ke ebambela umlungu wakhe bayisebaleka ayi umlungu wakhe uyabashiya ngejubana leza impango angezone zakhe umlungu wayesebalekile yena ubasindwe izinyawo ungizweke wathela kase ngendaba labafana yena usehleli la useyadlala ngoba umuza secela nje idlamlenze ukuthi ucela imbonge shuthi akwazi phela ukuyibonga lokho ahamba nakho Nkosi yami shuthi uyakhumbula ukuthi yayingibonga kahle kanjani idlamlenze ungisesele akasayingenje indaba yakhe sekumnandi nje ungizwa akazi nokuthi baphele lapha abashayiswe izimoto bebaleka ngeenyawo noma balunywe izinja akasena ndaba nje ixoku lokuzala umfoko wamacingwane Nkosi yami hayi ngalamantombela hayi ixoku leli ya Jesu angiyazi mina lento whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphili